Asiphinde sibingelele siyacela ukuthi nale video like at least ifike ku 1k before umuntu ayibuke noma ilalele. Siyacela ukuthi ushaye like, comment, ushare, usubscribe. Ziningi ke umuntu izinto aseyichaze ngejele. Okunye nje kwakho indaba yomuntu ongenali visitor ejele. Ngake ngakhuluma ngenye insizwa kwaNcele emphise kwamaphumulo. Le insizwa yayihlale ngathi ngiphuma nje engathi bayazi abane ngisasina incoma. Yayingathi iphambene ekhanda. Yayingenali visit. Yayihlala itshena noma ubani. Ithi hayi mina nginali visit. Abazali bami bafa badutshula bonke ngesikhathi ngiboshwa nasekhaya umndeni ayinawo umndeni. Ayinamuntu nje. So yayigcina kwayona isingathi siphazamisekile ekhanda. Ayikho into ebhlungu. Uyabona umuntu ongenali visit ejele abanye babo aba weak ilaba bagcina sebeqoma. Njoba ngisho kunendlala ejele ngani kwethu. Ningathi ejele kuyabuswa. Endlele ejele mawudla usuthi. Akwenzeki nje usuthi. Kuzoze kube uyakuthenga ukudla. Uyabokola uthenga ukudla ukuthenga kuguga. Lapho kuzoze kube ngazi ukuthi uyasutha khona. So uzomokola ngani ke uma ungena visit. Ayikho into ebhlungu. Angithi abanye bethu ama besuke bengaphakathi uthola ukuthi umuntu uboshelwe icala lokudlungula usisi umshana. Abanye badlula ngisho usisibaba uthola ukuthi icala ulenze emndenini, umndeni uvela umlaxaza. Akasena umuntu omvisitayo, wayengane zakhe ayisamvisiti, wantombi imshiye phansi. Abanye ke besifazane bayibenze nje uma isoka lakhe umuntu lenza icala eliyihlazo lase liyaboshwa nezingane uyayidiscourage ukuthi ziyobona ubabwazi ejele kuze kube ziyayikhulela zona ke ziyathola ukuthi kahle kahle lo muntu osejele yena baba lo, so zidecide zona ukuthi ziyombona. Mina nje ngifuna uqamba manga ngaba nenhlahla. Umndeni wami ungisupporta kakhulu. Umndeni wami ungisupporta zinsizwa abafowethu, umama, usisi babe ngisupporta kakhulu. Futhi angazi ukuthi ngabe ngikuphi nje ukube ngaphuma ekhaya, ukube ngaphuma ejele ngafica ekhaya ngekho umuntu. Ngiyangithi mangixoxa kunezinsizwa ezisebenza engadini lapha ejele. Kunezinsizwa ezisebenza engadini lapha ejele ezisebenza ukutransport insangu ezinyusayo zifaka ejele ngaphakathi zilanda ngaphandle and ziyakhokhelwa lezo nsizwa. Uyazi ukuthi lezo insizwa ezisebenza engadini indlela ezu-enjoya ngayo umsebenzi wazo ezinye zize inqume uthola ukuthi umuntu wenza 15 years. Umuntu wenza 15 years ufuna ushaya 7 years 6 months usuyaphuma. Kodwa zona uyifice ibaleka zibalekela ukuthi ayifuni ukuya ekhaya ngenxa yalo msebenzi ezu-enjoyayo. Abanye babo basuke bebalekela ukuthi ekhaba akunamuntu. Ezinye omunye umthola umuntu ethi isigwebo sakho uzoshaya sonke yena. Angithi umuntu 15 years umusha u7 years 6 months uphuma ngaphandle uthola iparole. Lo munye u7 years uzosayina. Zona ke iboshwa lezi ezisebenza egadini ezinye usithola sibaleke isiboshwa sibalekela iparole board sifikile sibhaliwe sibiziwe sivele siphume nengadi sona. So iparole board ayikwazi ukulinda umuntu okuthuse esipanini ngoba makuzoza iparole board umuntu osebenzayo akaphumi uyahlala nje alinda iparole board ngoba ifika ngo8-9 ngabo 10 siqala isebenza. So uyithola ke zithi mina ngizoshaya isigwebo ngesiqede. Kanti omunye uthola ukuthi mayiphuma ejele akazi uzophumeka kubani umndeni awusekho. Mhlawumbe omunye umndeni uswamdisowner. Omunye wagcina umndeni wakhe njoba ngisho nje ukuthi abanye badlongula izingane zosisi babo. Uthola ukuthi umndeni akasaxhumani nawo useweza ukuthi uswathutha ngakubo wayokwakha kwenye indawo. Akakhona nokulandela ngoba akaxhumani namndeni. Umthole kumuntu esezoshaya isigwebo azasiqede. Angithi umuntu 15 years
mawuthola iparole kase uma ungayitholanga iparole noma wena udecide ukuthi awuyifuni iparole uzoshaya u15 years uqede mawuphuma lapha usayini mawugwethu 10 years fanele ushaya u5 years bese u5 years usayina ngaphandle kodwa uma udecide ukuthi wena ufuna ukushaya u10 years ngaphakathi mawuphuma lapho nje ngosuku uphuma ngalo awusayini lutho nje awuhlangani lutho nokusayina ngoba konke neparole wena sukuqedile. So ke ezinye insizwe uyithola zisho njalo ezinye ke kuba izimo omunye uthola ukuthi ngempela la ejele ikhona okusafe khona bazongivumela abanye kunensizwe ezithi mayiphuma ejele othola ukuthi impilo yazo isingaphakathi ejele impilo yazo nje ila ekwazi ukuenjoy khona mayiphuma ngaphandle azenzeki izinto futhi ke njengoba impilo isidula kangaka nje uphuma ngaphandle kufanele ube nemali kufanele kube muphuma nje ngaphandle kufanele usebenze ufuna ube nemali ufuna wenze 1 2 3 unezingane uzozenza ngani lezi zinto ngoba 1 imisebenzi ayikho 2 ne criminal record nekhona imisebenzi izokukhetha ngaphandle ngoba wena ne criminal record. So ke kuba inhlanhla nami nje ngaba nenhlanhla ukuthi ngiphume ngibe nomndeni ozongisupporta nehlobo nabangani. Uyabona nje kuneinsizwa ezinye engizaziyo eziphuma ngaphakathi oyibonayo ukuthi yazi ungathi impilo yayingconywana ngesikhathi esengaphakathi mambuka nje angisho ukuthi ngimi but ngikhuluma ireality ukuthi abanye bethu impilo ifika ikhahlele la ngaphandle kanga ukuthi omunye uthi mombuka ubona ukuthi yazi lo wayengconywana esengaphakathi ngoba la ngaphandle kuyenzeka uthola ukuthi ngempela umndeni wakhe awukho nokhona uyamsola. Uyabona uma uhlala ekhaya ongelonela kwenu phakathi ngqo awukhululeki makwenzeka into encane uyasolakala especially njengoba uphuma ejele nje uyasolakala so awuhlali kahle thola ukuthi manje ke uyayiduba leyo mpilo umuntu azawuphila enye impilo naye angayazi bese uyambona lo muntu lokwakungcono esesejele ngaphakathi. Kodwa ke enye into ilale ekuthenini before uboshwe abantu bubazisa yini before uboshwe abantu bubazisa yini ngoba liyehla lelo bhadi uthola ukuthi abantu awubazisi manje ngenxa ukuthi awubona inkinga kanti uzoboshwa uma uboshwa kulahleka yonke into yakho kulahleka umsebenzi kulahleka yonke into usuyaqamba usuyaphuma ejele usufuna isupport system eqondile mhlawumbe umndeni awusekho sefuna abantu bethi ubani lo wayengabaza abantu ngoba phela uphuma ejele ufuna usayilele umuntu mawungekho umndeni wakho isihlobo singekho isihlobo abangani noma extended family uyakwazi ukusayinela ukuthi uphume ngoba kufanele mawuzophuma ejele iaddress nje ifuna ukuthi uphuma la uzoyohlala lapha kodwa mawusuke ushaya sonke isigobo wasiqeda ayifuneki yonke leyo nto leyo. So ingakho ezinye insizwe uyithola zishaya igwebo zazo ziyiqeda ngenxa ukuthi 1 isuke ibalekela ukuthi mayi angithi phela mawusushaya wasiqeda isigwebo uhulumeni uyakukhipha nje ukuthi wena hayi mina ngisafuna ukuhlala uyakukhipha tuhamba uyibonela ukuthi uhlala lapha. So ingakho ezinye insizwe uyithola ishaya igwebo ziyiqeda ngoba zisuke zibona ukuthi impilo mase zingaphandle izofika ibe nzima ngoba ihloba zikho. Uyazi ukuthi impilo mawumuntu nje wesilisa sikakhulukazi uhlala nje ekhaya ungasebenzi it's very difficult ugcina sewungekho right nje ngisho kubantu bala ekhaya ke begazi lakho mawumuntu wesilisa nje ungasebenzi this day. So bengithi angidlule lapho ngoba ziningi insizwa la ngaphakathi la ngaphandle esasinazo ngaphakathi oyibonayo ezinye ukuthi zidonsa kanzima and ayina plan nesikhathi awucabange nje umuntu wayiboshwe ngo98 uzomkhipha manje umuntu wayiboshwe ngo99 uzomkhipha manje ejele 1 ngo99 kwangekho ama cellphones kwangekho nokudla kwangaduli kangaka bese uzomkhipha manje awucabange nje abantu ababezalwa ngo99 sebezintombi banezingane kwabona njoba ngeke ngasho phambilini ukuthi ingaphakathi ejele nengaphandle imhlaba lenemibili engafani
Uma ngempela bekhona abantu ngaba nosizo makukhona nje umuntu okade eboshiwe mhlawumbe ufisa ukumsiza uyam-empowerisha ngandlela thize ngiyacela ukuthi bezelule izandla kumuntu osuke kade eboshiwe noma ngabe kungakini noma ngabe kuthiwa kuphi la ubona khona umuntu ade eboshiwe mawunayo indlela ngiyafisa ukuthi sengathi ningasiza these people are struggling noma ngabe unawo umndeni lo muntu kodwa mawubona ukuthi yazi la I can help lo muntu ngoba ade eboshiwe especially laba ade beboshwe isikhathi eside please do. Thank you.